Mini rap ngizoyivusa, mini rap ngizoyivusa. Kukula fasha, lama rap aphume rank man ayafatuza. Nokugcwalisa Super 16 kuyabahlula. 8 bars then emva kwalokho seniyacula. Baningi abafitha abaphenduka ama-puppet wabo. Ukuthi banemali mina never bangilawula. I'm a one-man army, ngifika qathatha. Bangifikele nama-beef lapho. Ngavele ngaba business-minded, bafana ngase ngithenga i-plus. I-beef kimi lethi inkulu man, ingangoqatha. Ngeke sibuso fam Julia, kule rap ngafa. Mina bro yangipha isikelemu, sekeni, enemy. Ngifune nizwe ngamahebezi, bafike kule game kwanuka impepho nanentelezi. Mtsheleni, uLucky Dube look alike, angimnqeni. Ngibhala isithi asikhalo, sizwa sibamba ngasenhlizweni. Ngisasehuye lo skhotheni obhala amavesi emhosheni. Mini rap ngizoyivusa, mini rap ngizoyivusa.